Mawuzokhipha umdliwa ekhaya, mhlawumbe ngabe umuntu wayelusele lelo khaya wagcina eshonela lelo khaya wangcwatshwa, lowo muntu usuke esezophenduka umdliwa isikhathi esiningi, cause vele abantu abasuke bengasisona abakaleso sibongo bengahlobene kancane. Uma ngabe usubangcwaba khona usudala inkinga. Ingakho ngisho abantu befuna ukuganga ngawe umndeni uma besebenzisa umdliwa, nithi niyahlaba nibulala iy'nkomo kuvuke lo muntu kube ukuthi nihlabela yena, nithi nenzani kuvuke lo muntu kube ukuthi nenzela yena. Ngama ukuthi umasondo uma ukuthi umkhize uma ukuthi ugcwabo, uma ukuthi njalo ungwane. So ke uma ngabe uzokhipha umdliwa kube ukuthi ulanda umelaphi wendabuko uphethe umuthi wodwa, ayikukancane lo mdliwa akwazi ukukhipha, kancane kakhulu ukuthi akwazi ukukhipha lo mdliwa, ngoba lowo melaphi wendabuko uphethe umuthi kuphela azokhipha ngawo. Ngeke ngize ngikuchazeke ukujula kokulapha umdliwa nemfanele kumele zenziwe khona, kodwa uma ngabe uthi ukhipha umdliwa kufuneka ujule, ngoba lanto kubucayi ngisho ukuyikhipha komunye umuntu ephila kuyena, ngoba kunabantu abalethisa umdliwa. Abantu bayiqaphela into yomdliwa. Uma ngabe uzohamba nomuthi wodwa ngisho ungena emkhaya womuntu uthi uzokhipha umdliwa, uma ngabe umuntu ephethe umuthi wodwa, kukancane lowo muzi ukuthi ukwazi ukuthi uthi umdliwa uphumile. Bayongifakazela abake bekenzelwa imidliwa bekhishwe emakubo ukuthi kufanele ngoba basuke kuphethe umuthi kuphela. Kodwa uma ngabe kuzohlelwa kahle, kulungiswe indlela noma imfanela zokuthi kuzodilwa nomuntu ongasekho ongowesinye isibongo kwesinye isikhathi, hayi lowo muntu uyaphuma uma ngabe kuwukuthi akaphethe umuthi wodwa. So umdliwa ubucayi awudlali kanjalo, uyabahlula abantu abaningi. Nebhasope kuthi umdliwa, uma ufaka umdliwa kini nihlabela into engekho, yonke into eniyenzayo izeleze kuphenduka kube yalabantu laba, lo muntu noma lowo muntu wafaka egcekeni. Ngiyabonga ethuba.